Bakhiphe ingonyuluka yokugcina omakhelwane bakababa uGugu Dlamini oboshiwe ngecala ke le-rape ke athi ubaba akazange lenze. Omakhelwane bakhiphe ingonyuluka yokugcina. Nanto double phelela kwisiqiniseko esemedia awuyizwele bafowethu. Ibhlungu lendaba. Zizwele umakhelwane ekhuluma echaza ukuthi ke sebeke bahlangana. Bathi khulula ubaba ngoba uboshelwe into engekho. Kuthiwa kodwa ke udade wabo wala waphetha. Nanto double phelele awuyizwele. Sanibona nonke eMzansi. Ngithi angiphawule ngoGugu lo vela enkundleni zokuxhumana boshelwe uRape ingane kadade wabo engazange ayirape. UNtuzu unecala phambi kaNkulunkulu ngoba unonto omdala namhlanje ekufanele ukuthi ingane wakhuluma naye, ingane ayishwe ebantwini ithi akazangithinta umalume. Ngaze ngambiza ngelinye ilanga ngathi Ntuzu, ngizwa kuthiwa umfowenu kuthiwa hamba nomsayinela. Ingane ungayi ukosayina. Igama lakhe lathini? Wathi ayikho into engingayenza ngoba mina obhuti onkankanka nomJ ibona kufanele ukuthi bahambe bayokhuluma bona bathule. Ngathi mina wena ngoba unawe ingane kungani ungayi ukukhuluma emaphoyiseni? Wathi amaphoyisa kwathiwa uNonto meseneminyaka ewu-15 akahambe ayozikhulumela. Ngathi usemdala uNonto, uhamba ukhuluma uwosho ukuthi nangu uNtuzu uze noNonto ukuze adedele uGugu. Ngoba uGugu angiyikholwa ngiqala lento ukuthi umntwana udliwe ngulile ngoba ube yingane ephila njengezingane zonke engakaze ngiyibone ukuthi inentombi. Ubekholwa lo mntwana, yikholwa lele ngikhuluma ngalo. Waqala eZayoni, waphuma eZayoni wangena eWisile. Inshumayelo kuleya ngane, ukuthandaza okuleya ngane kubo bengathandazwa kodwa iyona eyaphuma yakwazi ukuthi ibikholwa phakathi kwekhaya. uNtuzu wayithatha wayifaka ejele ngoba ephethwe umona ingane isebenza. Wathathwa zonke impahla zangu, shin bed ithengile kade isebenza ema-orintshini efemini. Waqedwa lapho wangamnaka umfowabo ngemkhuba yakhe. Le ngane mayingaphuma angifisi mina ukuthi ihambe kubo ngoba kubo ngeke isayiphila le mpilo kade ilaphaya ngoba ngayibulala, mhlamba ngayidlisa upoison ngoba unenhliziyo ebolile. Ngifisa mina inkantolo imthathu uNtuzu imvalele usaphila usemusha, kufisa udadonse naye abuze ubuhlungu abizisa ingane yakwabo engakaze ayibheke nangelilodwa ilanga ingenzanga lutho, azi kahle ukuthi ayinacala kodwa kuyena oyithatha oyivalela lapha ejele ngoba enenhloso zayo kade eyifuyisa enhliziyweni. Ngifisa ukuthi uNtuzu akwazi ukuyogwetshwa ejele ukuze nale ndoda umfazi ahleli nayo ayihlukumeza. Inkosikazi ishadile, wathatha indoda yenkosikazi ikwazi ukugoduka iphinde ekhaya. Usonto amanyala ayikho into ayisontayo, usonto ePostoli nje ayikho into ayisontayo. Unenhliziyo embi ngoba ukwazi ukuthi omunye umfazi angakwazi ukuhlala nendoda akondlelwe ingane, kondlelwe yena adle imali yakhe. Uyise uyahlupheka, akwazi ngisho ukuthatha isidwedwe sikayisa siwashe ethi uyintombazane uyedwa egcekeni. Urabishi nje wentombazane ungeke uze uyazi ukuthi uzoyibala uthini empilweni. Ngaxolisa ukusho lelo gama intukuthelo engaphakathi ngoba inhliziyo yami yayilokhu ibalisa iminyaka ngale ngane ngoba ngiyayazi ukuthi kwakuyingane ephilayo, ingane engeke uyizwe ithi nxa eyazi ukukhuleka kuphela. Inhliziyo yami ibuhlungu ngoba bengilongibalisa ngithi uNkulunkulu uzamkhumbula uGugu ngelinye ilanga ngokukhuleka kwakho mfana wami, uphumile namhlanje uzophuma. Kodwa ngifisa ukuthi ngabe uGugu ayohlala, ngifisa ukuthi uNkulunkulu mangabe khona abamxhasayo athole indawo kwenye indawo lezokwazi ukuhlala khona, abe nokuthula empilweni yakhe, akwazi uyobheka uyise ukwazi ukubhanda indlu ngezandla, azimisele indlu ngoba efuna indawo yokukhosela ahlale ekhona umntwana wakhe ambukela ngenzi lutho, athatha ukuthi yena uzodla imali. Mebona impesheni wayedla imali kayise engenandaba noyise, uyise ehlupheka engenalutho, uyise ekhona eyintombazane. Ngiyabonga Ntuzu, uNkulunkulu uyaphendula ekugcineni. Uyabona incwadi kaMshumayeli wesithathu ithi konke kunesikhathi. Sesifikile isikhathi namhlanje sokuthi uGugu akhululwe, kodwa wena kufanele uyongena phakathi ejele ubuze ubuhlungu omzusebona iminyaka engaka engakaze enze lutho kwena ngenxa yenhliziyo embi onayo, ongayazi ukuthi wawunenhliziyo embi nje kwakwenze njani. Ngifisa ukuthi
umthetho udlala indawo yayo. Ugugu athola indawo lezahlala khona, athola ukuphumula ngoba ugugu umuntu oyikholo angeke ayiphile le mpilo seyiphilwa lapha. Ngisho ubaba wakhe ngiyabonga mezophuma esaphila ambone umntanakhe, yize naye ubaba wakhe umbone ukuthi uphatheke kabi kodwa ayikho into azayenza ngoba uyikhehla mdala ugugile, kodwa uNtuza ukhona unesibindi sokuthatha ingane yakho abayibophe ayivalele ejele ngento ayazi kahle ukuthi unembezo yamudla. Namhlanje uNkulunkulu uphendulileke ukuthi kuze kulunga izinto, akuvele iqiniso ngogugu. Ngiyabonga kubo bonke abakhulumile nabayisukumele lento ukuthi ingane izikhulunywe, isukuma umhlaba wonke ukuze ingane ithole ukukhululeka ngoba sasingazi ukuthi sizoyikhipha kanjani, sizoyisiza kanjani. Ngiyabonga.